ahubela wena njalo njalo ngokuthi ungcwele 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 Nkosi Nkulunkulu wamabandla. Sisamile sonke ngeenyawo zethu ebusuku ngiyacela. I feel the spirit of worship namhlanje ebusuku. Ngiyacela bathandekayo sonke ebusuku samukele ubaba wethu ubaba umpostoli simshayele izandla enkulu ezingaphambili bathandekayo. Enkosini yethu enkulu nesithandayo Jesu Kristu Nkosi. Baba siyabonga kakhulu sikunika udumo olufanele uNkulunkulu. Ngobaba noNkulunkulu ngempela akekho futhi onjengawe. Siyakhumbula ukuthi indlela zakho iphakeme kakhulu ayilingani nezabantu. Siza phambi kwakho Nkosi namhlanje ntambama ebusuku eThekwini. Ukunikeza udumiso nenkazimulo kuwe wedwa. Father, thank you Lord for your wonderful grace. Thank you for your mercies. Ulungile, uthembekile, ungcwele, umkhulu futhi uyesabeka. Ungubaba ongcwele, osithandayo nomuhle nomkhulu. Kwaba kuhle kuwe ukuba uyibonele thina. Kwaba kuhle kuwe ukuba uyiphathele thina ngesandla sakho. Kwaba kuhle kuwe ukuba uyifihlele thina kuwe. Father, we thank you, we praise you, we adore you. Siyabulela uNkulunkulu wethu engcwele. Take your precious glory and praise in Jesus' mighty name. Amen. As Pam sizandla zethu and say ngomusa. Shon sonke kuzwakala sithi ngomusa. Phila impilo engcwele. Nginenkazimulo kaNkulunkulu. Say it again ngomusa. Phila impilo engcwele. Nginenkazimulo kaNkulunkulu. Lokhu Kristu ayikho. Ngiyikho. Say it again, lokhu Kristu ayikho. Ngiyikho. Konke uKristu anakho. Nginakho. Say it again, konke uKristu anakho. Nginakho. Nginenkazimulo yakhe. Nginomusa wakhe. Nginamandla akhe. Nginokunqoba kwakhe. Nginokulunga kwakhe. Nokuphumelela kwakhe. Nginengcebo yakhe. Konke uKristu anakho. Nginakho. Say it again, konke uKristu anakho. Nginakho. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Say it again, ngegama lika Jesu Kristu Inkosi. Come on, asishayele uJesu izandla kakhulu bathandekayo and give him praise. Shayele uNkulunkulu wethu izandla simnikeza indumiso. Silokhu uKristu athi siyikho. Siyikho athi siyikho. Yes Lord. Khala mashanda baba. Sikathatha indawo zethu bathandekayo. There's a very old song, boy. Kunengoma enye endala khehla baba. Kunengoma enye endala khehla ethi Inkosi yehla ezulwini. Oh yaba kumu
Come on, choir, yaba, yaba. Yehlela mina monindili, yehlela tina monindili, enqamlezweni, for the last time, inkosi yehla ezulwini, say inkosi yehla ezulwini, yaba ngumuntu phakathi kwabantu yaba. Come on, umuntu ebantwini, yafela mina soni, yafela mina soni, praise God, amen. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Uhambe nawo ngama strings kehle. Messi sishon very soft. Sonke sithi nje inkosi yehle ezulwini with us very same key. 1 to go. Inkosi ngama strings kwana kehle. Yehla ezulwini. Ibandla kuzwakala kakhulu ke lona uhamba ngomuntu ebantwini. Thank you, Jesus. Yes. Excellent.
Khula bashanta maya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shamando. Shailu Jesus isandla bakakhulu bathandekayo. Thank you, Jesus. Times abantwana because ndumiso kwelanga nje yashiyashiyana. Ilanga usuyifuna njengathi ungeyixhamazelele nje. Uvele nje uyenze nje ngelanga si attack. Ngelanga sibuye sibuyisela ngelanga ibe part nendawo. Ibe ncane ibe nkulu ibe hayi awu amen bathandekani. Angilithathi bazalana ngimukela ithuba kakhulu ngezandla zombili. Ngimukele enkosini yethu nesesithandweni sethu umoya engcwele. Ukuthi sikhale kakhulu hamba nathi bathandekayo ngosisezele umusa ukuthi asikhanyise uJesu Kristu Nkosi yethu sikhonze sambulele zona insuku zokuduzela lezi sisensukwini la kufanele ukuthi abantu basikhonze sambule ubabili wakushoyisha yazi insuku zokuthi abantu sambule nasi sambule kufanele kube nesiphileyo sambule esiqinisile base kuyenzeka nomuntu no Kuyenzeka umuntu ameke wabamba isambulo esirongi. Ebelokho eqhubeka nje yabona irevelation njengokuqaqeka kwecassette. Yabona kuya ngokuthi kuphumeni makuphuma into errong kuyenzeka umuntu abe nesambulo sento errong azajula impela into errong God. So umoya ngcwele uyasilekelela ukuthi that's why enye izinto iBhayibheli lishoyo lithi umoya ngcwele uyosiholela kulo lonke iqiniso. Uamen uthi ukhona bathandekayo. Uyosenza njani bazalwane? Uyosiholela kulo lonke ini bathandekayo. So asithembanga kamamasela akakaza sisebenzele. Sithemba uholo likamoya engcwele. Lize lithi iBhayibheli nemeholo uhola abantu abahole kulo lonke iqiniso. Praise God, amen. Yeah, so sithembele uholweni lukamoya engcwele bathandekayo. Siyamdinga akusona islogan nje. This is isikhuluma bathandekayo. It's truth. Siyamdinga umoya engcwele kufanele senze imistake ngisho encane. Awu amen. Khathi samandaya. Enye izinto izinto umuntu uthaka ukuthi unikeze uqinisa ukhakhaya impahla. Wonja qinisa. Amen. So lezi sinabazana Afrika. Sinabazana abamthethe. So strong ekhathini enzima. Sifundisa umoya asinikeze umusa ukuthi sabe nenkosi kulesi sikhathi njengathi somebody say amen. Sizokubekela ukuthi bathandekayo umama Pastor Mbuyazi ngicela ningisondezana ubaba nomama girls kunendawo ngale ngicela nibalethe ngala ngaphambili. Sibingelele ubaba nomama ubaba umama uPastor Mbuyazi I'm sorry umama uPastor Mbuyazi bathandekayo egameni lenkosi Jesu Kristu sibingelele inzozo zonke eyikhona bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu Christ amen. Sibingelele inceke kaNkulunkulu bathandekayo umfundisi uNondaba. Siyabonga kakhulu uNondaba omkhulu egameni lenkosi yethu Jesu amen. Sibonga siyabingelela kakhulu bathandekayo inceke kaNkulunkulu nencekazi yenkosi angiqeda ukungena praise God amen. Siyanibingelela nonke ithandwa zenkosi sanibona nonke bazalwane ngegama kaJesu. Ngizongena ongalayitshela uPastor Mbuyazi yaphinda futhi ngegama likaJesu. Inkulu kabi lento yenziwa yilo wababa. Mthethe inkulu kakhulu lento yenziwa lo wababa. Nanegama nje akubingelela kulo akulona awunayo indlela yongamnaki. Yeah, praise God. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu muhle.
Jesu muhle ke ithandwa zenkosi, siyabonga ukuthi inkosi iphinde yasithwala futhi sabuya sazolikhonza icebo lenkosi namhlanje. 7 isikhathi bathandekayo, ngicela sivele siyene embhalweni sifundeni izwi lenkosi encwadini yabaseKolose chapter number 3. We are going to take verses number 16. Somebody say amen. Niyakuthanda ukufunda? Ngiqinisile? Oh. Praise God. Bantwana bakaJesu Kristu inkosi yethu, sisesikhathini ekade ngishilo eqaleni, sisesikhathini la khona ibandla likaNkulunkulu khona kumele khona kube lihlonyiswe. Size izinsukwini zokuba lakhiwe kakhulu ibandla likaKristu manje. Silifundise kakhulukazi into umoya engcwele afuna njengoba sishilo, into afuna ukuyireturna nokuyibuyisela ebandleni, ufuna ukubuyisela ebandleni i-identity. Leyo soyikhuluma inkosi yethu yozilishaya icilongo. Futhi ngeke sithule i-identity yebandla engakabuyi. We are going to preach this until sihlangane nakho sikubambe ngesandla. uNkulunkulu ufuna ukubuyisa ebandleni lento kuthiwa umoya engcwele usemgangathweni, usemkhankasweni nasizulu. Usemkhankasweni ukuthi abuyisele the true identity of the church. Ibandla likaKristu libuyelwe ikhala yalo yangampela, umbala walo wangampela. Lazeke ngqo. Yeah. So ingakho ngimangishumayela nje ukhuleke lezi insuku uphole, ngizobe ngishumayela wena. And the genuine you. Ungqo wangampela. Uzube uwe ngqo. Fanele sikhahlele wonke lo suphile na, ngazi uphile nami ngako nomuntu oyifake. Niyakhubeka manje ukuthi ngiphinde futhi angazi uphile kangaki nomuntu oyifake nemicabango yakhe ufake. Ngoba real uma ungakacabangi njengoba izwi likusho ifake le. So fanele silahle wonke uartificial sithatha ungqo. Ngoba ezulwini akuzungena abantu njani, akuzungena abantu aba-artificial, kuzobe ngena abantu ababonwe yizulu. Ngoba wena uboniwe ungakangena esibelethweni, wabona uphile emhlabeni, wabonakala ubuyele ezulwini. Manje ungaphuma enye ifomu engaziwa. Ngoba ezulwini kobe ungaqatshwa ngoba ungathanda, ngoba izulu libias alikwamukele lingakwaziyo. Nawo mawuthi ngicela izingane zami zodwa zize la kuqhamuka ongayaziyo uthi cha ngithe izingane zami. Athi uyaqhamuka uthi bengisho izingane zami mina ngisho nje izingane zami. Thwana le yakho uthi hayibo. Yo. Manje fanele sikulwele ukuthi sithole identity. Hayi musana ukwenza kanje ngilalelani niyangizwa yini? Ilwele lento esikushumayeza moyona ngoba yilento oyiyo ngempela. Lwela nje ukubamba lento, angazi nenze njani emva kwentshumayelo. I don't know. Uthi nenze njani emva kwentshumayelo kuba business as usual. Hey, kodwa ngiyakutshela ngathi ungalithola ikhona. Lokhu uploada lezi zinto uNkulunkulu kade ezikhuluma la. Zingalahleke esontweni. Niyangizwa nibazalwane. Uyabona into okuphela kushunyayela into ephela la esontweni manje isikhathi into siphelile. Go and work out this thing. Did the Bible work out your salvation? Irresponsibility yakho, irresponsibility kaNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi akulandele wena akushumayeze. Umsebenzi wakho ukuthi uyilonde. Timotheo ulonda kahle into eyibekwe kuwe. Ayingasale ebandleni lezinto, ayingasale emgwaqeni. Ayingasale emateksini ezimotweni noma ke download and begin to practice it. Athi ngikhuluma statement enizosilalela sonke nisizwe. Umuntu oqala ukupractice ngisho idot yento ekhulunywa uNkulunkulu, upowerful. Udlula angazi ngishoni. Idot yento eshiwo uNkulunkulu, waqala wapractice yona, wayenza. Kube benzokukhuba nje mangifuna ukukhuba ngempela. Bekungathi yazi uma ungaqala nje sivele siyiyeke zonke izinto osukwazizwa, siyiyeke zonke. Hayi, siyiyeke zonke zali izinto eyisazokhulunywa sithi awume akwesenze leyo uzaziyo ungaphenduka enye into same time. Uthi yonke into oyaziyo waqala wayifaka ku-practice. Asukutshela into entsha, hamthathe lo yaziyo yenza yona. Enye into yafika yama, I think ubani lo yana wakhuluma kanje.
Ngisamkhulu noma insizwa le insizwa nothile kodwa you remind me. Ifika phambi kaJesu ithi ngicela ukubuza umuphi umyalelo omkhulu. Wathi Jesu hayi umyalelo omkhulu lula kabi. Ilothi. Okay. No. Khona indlela ebuze ngayo khona into engifuna ikhunye uJesu lapha. Ngingenzani ukuze ngidle ukuphila okuphakade, Iqhamuke kanjalo konje. Ya, ngenzani ukuze ngidle ukuphila okuphakade. uJesu sayikhuluma sethi othanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho nangalokho zane. Lo part ngifuna ukubona izongikhiphela lapho. Useyadlula lapho uthanda umakhelwane wakho njengoba lokho uyithanda wona. Ngifuna ukubona izophuma mayisehlela ngezansi lapho uJesu ukhuluma into ethi kodwa kwakuresponda yona. Kule message yona ibi-respond. Wayesekhipha istatement asikiyeke konke ukuthi bekade thini. Wakhipha istatement esithi uJesu hamba wenze lokho uphile. Niyayikhumbula lo part? Nayinto ebengifuna ukuyintshontsha oba uthi hamba wenzeke lokho uphile. Le information iphuma ngakuyo le ndoda. Usathi uJesu hamba akufakele into oyaziyo kuyi-practice. Sengubona ithi informative. Yabona ugcwele ulwazi wasethi into engihlupha ngolwazi lwakho ngathi awulwenzi. Hamba ngoba usholana uJesu hamba uyoyenza lento uphile. Usho ukuthi ekhehla ilife ayikhe kwazini. Ilife ipractice. Ngisho ngazi into epowerful kanjani kodwa uma ungakayenzi you will never find life. Impilo iaction. Lonke ulwazi olwaziyo uma ungenzi lutho ngalo uyafana nongazi. Kunjengabantu abawu2 onemali nongenayo. Uma unemali ungathengi, uma unemali ungenayo imali awunayo into yokuthenga. Kodwa futhi nongenayo imali angathengi niyefana. Nobabili aninakho. Omunye akanakho ngoba akayisebenzisa into anayo. Omunye akanakho ngoba yikho. Umuntu ongenayo into nomuntu onayo engayisebenzisa into anayo bayafana. Kufana nomuntu owaziyo mengenzi lutho ngento ayaziyo uyafana nongazi. Manje sifuna ukukhanda umkhathi ke la. Asizuyivuma lethu ukuthi sazi ngoKristu, sazi ngamandla ezwi, sazi ngoNkulunkulu, sifana nabangaziyo. Sisoy actor lento siyaziyo. And time is now and now is time. Aningizwa ke la isontweni manje ngiyashumayela. Time is now and now is time. We are raising the doers of the word. Not only the hearers. Nkulunkulu semkhankasweni ufuna the doers. People kuthemenda kasha abantu baka action. Ngoba le generation, this is the generation of action. Khulunywa kwanela manje. Fanele sipractice lento esiyazi. Engakho ke simi siphethe yonke into awonke amathulusi yokuthi kunyuswe kuvuswe identity yebandla. Ufuna uzazi story sakho uzathi who you are. And number 2 bathanda God want to bring back authority. Nkulunkulu ufuna ukubuyisela igunya lebandla neauthority. Ngoba umntwana kaNkulunkulu hambe ngeyithende mawukholwa. Hamba ucothoza usaba yonke into engahlangene nawe. Fana uhambe ngezigi kuzwakala ukhomnto ozayo. Usho nama principalities ezwe. Fana kuzwe imbuso, kuzwa amandla, kuzwe zonke izinto ezidizana isihoko ukuthi khona ozayo. Jesa ngakafika eMagadara engakaweli, kwezwa ngisho isiphepho. Kwezwa ngisho isiphepho ukuthi khona ozayo. Kwezwa ngisho ulandlo ukuthi khona ozayo. Laphakama lithi sizama ukumgembecela. Kwasho ukuthi ozayo uyeza. Uthenga akafika eMagadara amadimoni angakhona eswa ukuthi ukhona ozayo. Akhipha isiphepho azama ukumvimba wesa. Manje kuzwakala. Manje kufanele umhlaba uyizwe weight yokuba khona kwebandla. Kufanele kuzwakala isisindo ukuthi khona abantu abasezulwini. Read 3:16, same verse, same sentence. Don't worry about hymns. Hymns mphendulele ngamahubo nani. Okwangelinye ilanga lokho ngicela ungibambara cishe the first sentence of what you call. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu.
livame nifundisane ngishilo lokho sikiyekele lokho. Oh yeah, ngokuhlakanipha. Yeah, I like that one. Yeah, qhubeka. Yes. nifundisane ngokuhlakanipha konke Ngifundela ke ngesilungu, ngesingisi. Ngiyabonga moya engcwele. Sizothanda kanjalo ingane kaJesu kungekho kudala. English naku uphatha isingisi kanti uphinde futhi ubamba uyeka mase kufanele sifundwe. Nalokho ngubonile nje ngaphansi komthunzi welanga. Ukuthi kuyinkathazo. All right. Yes, Mhlava. It's home. The spoken word of Christ, yes. Somebody say amen. Kune version kamama bathanda ka version kamama iyakholwa idlula onke ama version. NLT that's what I like. We must bazalwane fanele simela kuze nibeke umsele. Let the message about Christ. Yes, ma'am. Ngokuceba kwawo konke nangokwencebo yakho nangokwencebo yayo imessage ngoKristu ngokwencebo yayo yonke. Yes, ma'am. Igcwalisa impilo yenu. Okay, thank you, ma'am. Bazalwane uNkulunkulu ufuna ukupresenta ukuthula. Ufuna ukwethula ibandla. Okay. uNkulunkulu ufuna ukwethulela umhlaba. Ufuna ukwethulela umhlaba ama-sons. Amadodana kaNkulunkulu. Because men in Christ, umuntu ekuKristu sikhuluma ngobudodana lapho. Nganishumayeza nje ngobudodana seniqhubekela manje bo sisingani nganitshela ngathi in the spirit we are all sons of God. Senikwatiswa yini manje? Because this kind of son engikhuluma ngayo la ngikhuluma ngegender ayinabulili lengikhuluma ngayo. That is the position. Ngikhuluma ngeposition uNkulunkulu ayinikeze bonke abakuKristu. Umuntu ekuKristu bathandakayo we are becoming the sons. Leli gama lama sons lishindla lifa. Leli Bible sonke sathatha isimo sobudodana anti ngikhumbula lona. Ungayihlanganise negender lento. Phela wona uyimiracle. Uyimiracle. Ubumangaliso bakho obukhulu yikho lokuthi unegender yobufemale kodwa kuwe la your spirit ibizwa ngendodana kaNkulunkulu. Now anginiyeke la ngifuna singene la. uNkulunkulu ufuna ukwethula that ufuna ukuthula ufuna ukwethula ibandla likaNkulunkulu athule ibandla likaNkulunkulu elinenkazimulo. Umoya Ngcwele ukhuluma ngoPaulos encwadini yabaseFesu uthi ukuzazimisele ibandla elingcwele athi elinenkazimulo athi ke elingenasihlisi elingenambimbi niyakhumbula lo phathi ya abantu abangatholakala ndawo ke labo batholakala kuKristu kuphela ngoba umkhiqizo ogcina ofanele ukhishwe ibandla likaNkulunkulu lifuna likhiphe umkhiqizo wesimo sikaKristu ebandleni. Uma singakafinyeleli kulowo mgomo wokubu utobhala uPaulos ebandleni laseGalatia bantwana bami ngaze nithulele nje la esontweni uthi bantwana bami enginemihelo futhi ngani uthi azabunjwe uKristu kini
Shotho umsebenzi omkhulu bazalwane bami owenziwayo okubunjwa kukaKristu. uNkulunkulu ufuna ukubona ibandla liChrist like. Asikho nithulele nje la ekhaya. Asikho isono sokuba njengoKristu, kodwa sikhona isono sokuzenza ulingane noKristu. Ngoba ukulingana naye isono, kodwa ukufana nayo intando. uNkulunkulu akabanganga noSathane ukufana noNkulunkulu, babanga ukufuna ukulingana naye. To be equal with God, to try to be equal with God is a criminal offense. Ngeke ulingane naye. Njoba sicinga sithi nje akekho ofana naye, sithi akekho olingana naye, soke singadlali. Kodwa inyaniso bathanda ka ikhona ithi yena kuNkulunkulu ufuna ukubona abantwana bakhe befana noKristu. If Christ is not our goal, silahlekelwe igospel. Noma kuthiwa yiphi material esiyisebenzisayo, kufanele yonke ikhiphe umkhiqizo oyi-1 phuma uKristu. Noma yiphi system esiyisebenzisayo, kodwa i-end result kufanele kube uKristu. Noma kuthiwa yiphi method, noma yiphi indlela esiyisebenzisayo, we may use different methods, kodwa one result. Inkosi uma kungaphima umkhiqizo izulu elulindile nithuleleni. Nikhona nonke bathandekayo. Manje lethi ke iBhayibheli ke isifundiso elika mama lisho njalo. Lithi umyalezo noma isifundiso ngoKristu noma the message about Christ. Elele linye lithi let the word of Christ dwell. Kufuna ibandla silifundise bathandekayo, silifundise ngoKristu. Kahle kahle, not only about sikhuluma nje ngoKristu uthi uKristu ubani, kodwa sikhuluma lento yokuthi lona ibandla liubani kuKristu, ngoba sifuna ukushadisa ibandla noKristu. Nayo ke message yami lapho kakhulu. Ngoba le information yokuthi uKristu ubani usumusho nangembongo umsuse lapho uziyomkhipha lapha, mina ngifuna ukukhuluma wena kuye. Nangoke la khona. Ngifuna ukukhuluma wena kuye. Ngicela ufunde incwadi yamaKolose ngane yami. Chapter number 3. Verses number out of verse 4. Nxa ebonakaliswa uKristu. Uleli sonto. Nxa ebonakaliswa ubani bathandekayo? Nxa ebonakaliswa ubani? Funda ke ngane kama. Nxa ebonakaliswa uKristu. Uyachazwa ke la obani. Ongukuphila kwethu. Khulumani nxa ebonakaliswa ubani? Obani. Khulumani nxa ebonakaliswa ubani? Obani. Shuthi uKristu ubani? uKristu ubani? Christ is our life. In other words, in other words, bathandekayo ngikutshela iqiniso ngifuna ulamukele. La oqhamuka khona, la uvela khona, in the spirit kubonakala uKristu. Noma ngabonakala uthokozile ekhaya, kodwa in the spirit kubonakala uKristu. Manje lento ayikwazi ukusebenza, kodwa Nkosi yami Jesu ungangisiza yini laba bantu bezwe. Ayikwazi ukusebenza ungakayimukeli. Lithi iBhayibheli bonke abamemukelayo wabapha amandla. Iqala ngokwamukela. Yonke into ohlangana nayo kubo kaJesu uyoqala uyamukele eqala. Ungakayimukeli lento ukuphila uKristu ukuphila kwakho ngeke ukubona kukusebenzela. Yonke into ongayimukelile ezulwini shinganingi around you ayikusebenzeli. Into yasezulwini iqala yamukelwe uwe eqala musi uyayibona imanifesta. Without receiving there is no manifestation. Ezulwini awuhlangani nento ongayimukelile.
ingakho le information anginikeli yona ukuthi ube uqumba amakhanda nibe nolwazi oluningi ngikhulumela kinti nimukele afunda okay uKristu uyini ubani bathanda hayi uyini uKristu ubani awukhulumisi komuntu oyimukelayo nathi uKristu ubani bathandekayo yinto ofanele qala le ungayiculi nje ibe siloge ngicela lento uyimukele ukuthi makhunya ngoKristu uthi mana ukhuluma ngokuphila kwami ke manje ngoba yinto ofanele uyimukele le izokusebenzela singayibonakalisa uKristu okuphila kwethu Kristu ukuphila kwami Kristu ukuphila kwami Kristu ukuphila kwami how Kristu is that true Kristu man yena yedwa lengimaziyo ukuphila kwami kanti ukuphila kwami kuyini manje ngoba nawe usuyaqala uyadideka manje kanti ukuphila kwami kuyini wathatha usiba wabhala ke uDavid wasendula umuntu uyini umuntu kanti uyazi uthuswa yini uthuswa uthi umefunda iBhayibheli nalento acabanga ukuthi iyona ngazi ukuthi khona ukushayisana iBhayibheli lithi wena ukuphila kwakho kuKristu uthi aninizwanga nini uPaulos wasendulo uke wakhuluma wathi ukuphila kimi kunguKristu wathi ukufa kuyinzuzo wathi ukuphila kunguKristu life is Christ and death is gain wathi mangifa ngiyazuza mangiphila nguKristu ukuphila kuKristu ukufa kuyinzuzo angazi ukuthi basana ngicela ukubuza futhi ayike noma khona la noma ngebe la noma ayibakho abazana abakhonzayo samuye ngifuna ukuyokhonza nabo manje ngoba ngibalekela ukuthi ngingagcini angigcine ngakhonza ngesonto nisonto likhona kodwa bathandeka uKristu ubani kuwe khulumani nami bathandeka uKristu ubani ngicela nibambe le principle ningibambe le kade umoya ingcwele isho ngicela ukuyiphinda ngoba uyangihlebela amadanga iphinde ayikho into embusweni kaNkulunkulu oyoba nayo ungayimukeleli uyazi ustake ukuthena into kaNkulunkulu awuyimukeli hayi ngoba ingekho uyabona nje usastake ukumukela into engikutshela yona nje isazokulinda ke na tho uyindaba opho ingamanifest kulonke ilinda asangimukela mukela le information engikutshela yona uKristu ukuphila kwakho kushizo lalela uma lento ingakangeni idabula iscience yakhe iblowe ithatha ilahle lapha ayingeke iqale ukuyibona isupernatural uyabona uma usayicalculator ngengqondo uyicalculator uzama ukuyifaka emqondweni wakhe nganiyo lento edala ukuthi ustake izinto zonke iphelela kwi-science move to the next level lalela awukwazi ungayikholwa le usukholwa ile seqaleni uma umuntu eKristu isidalwa esisha akukwazi ukushisha inkuzi malanga nje endala kuthiwa wena usumusha manje futhi nayo lo fonto ungayikholwa mawuyikholwa yonke into eseBhayibhelini kholwa ile awuthi ngisase nginilekelele nje umoya ingcwele ngizakhona abantu engibasizayo awuthi ngisase nginilekelele iBhayibheli li supernatural from Genesis chapter number 1 awukwazi ungakholwa izinto ezingaphakathi uyikholwe eseqaleni uma ukholwa ukuthi uGenesis number 1 uyiqiniso kwawona nje uma ufunda usupernatural ngoba lithi iBhayibheli ekuqaleni thulani phela ngikhulume nani ekuqaleni uNkulunkulu wadala ini bazalwane uyakholwa ukuthini nini wenze njani wadala ini awusho kuseqaleni kuphela ukubambe lokho kodwa uliye kumhlaba wadala ini ekuphi mani uNkulunkulu kuphi usezulu uNkulunkulu kuphi othi nginishela uphi uJesu manje lithi iBhayibheli ekuqaleni uNkulunkulu wadala ini shuthi izulu lenziwe njani nomhlaba wenziwe njani lo wayidala wayekuphi
angeke ukholwe lalela yabona uma ufuna ungalikholwa noma uyimukela ungayimukeli into vele ungamukeli lutho ngcono ngoba yonke into ebhale from Genesis chapter number 1 is supernatural to the last book of Revelation is supernatural. Awukwazi ukuyeka ezinye uthathe usuthathe ezinye ma ungakathatha vele uyeke konke ma usuthatha okodwa vele ukuthathe konke. uKristu ubani uKristu kholwa iloyo nto uzophila. Hey, it's supernatural. Supernatural. Manje lalela, ibambe kahle, stop. Lalela, awuzukuqoma umuntu into eyithandayo. Ngiyakholwa lokho, ngiyakuyeka lokho, ngiyakholwa lokho. Kuyangikhandela isense kuyayiyeka lokho. Ngoba na yonke into ekusebenza hayi no ungeza nawo bekishisa soft girl. No ngoba yonke into oyibona usuyiyo manje uyithatha ezwini wayimukela. Zonke seyitakile zangaka okaka decide ukuyimukela. Hayi izulu alikunikanga uyimukelile. Shuthi ngicela ukusho kanje ungablame uNkulunkulu uma ufika nezinto uma ufika ungaphelele ezulwini wa decide ungayimukeli lo. Ngoba amandla okunikeza kukaNkulunkulu asekuthenini ukholwe musu uyayireceive into. Nizolimala nima ngisho kanje. That's why thina sikhona izinto ezingasebenzeli ebashaya abanye abantu thonto zishaya thina. Thina siwakhonza amadlozi ngisho abazalwana angilwi namadlozi ngisho ukuthi abazana bayakhonza amadlozi. Makukhona olikhonza aliyeka likhonzwa umzalwane. Thina siwakhonza amadlozi and emva kongawakhonza amadlozi akusi-affect ungasikhongawakhonza. Akusenzi lutho sithi singawakhonzanga akusenzi lutho asinamabhada asinamasha asinayikhwakhwalala. Asifake lutho asifake enqweba asifake iphandla ngosingasichecka singabantu nje ntuntuntu sikholwa ilento esayimukelayo. Manje abakhona meke benga lalela yazini ngasi-affect lento asikwamukeli ukuthi uma ungalikhonzanga idlozi uzoba nezinkinga. Manje ukungamukeli kwethu lokho kwenza kungasi-affect. Noma libashaya abanye likweqe wena ekhaya libashaye mase lifika kuya lithi hayi no akayireceiveanga imessage. Ngoba yonke into eku-affectayo uyimukelile, yonke into ekusebenzelayo uyimukelile, yonke into engakusebenzela uyamukelanga. Manje into esenza sisebenzele uKristu samamukela. Wena uKristu asebenzele thina angabasebenzela abanye samamukela. Bangamukela bona yonke into yamukela iyasebenzela. That's why uKristu asebenzela simamukelile. Bonke abamukelayo wabapha amandla. uKristu ubani? Khuluma manje uKristu ubani bo? Khuluma uKristu ubani? Uyayikholwa leyo nto? Uyayikholwa leyo nto? Somebody say yeah. Christ is my life. Manje umuntu mebamba wena amoma adusutida kuphuma indoda hlomuka kuphuma indoda iye eDamaseko iyofuna izingela ibandla sho sokusithi ibandla khulumani ke manje ibandla ngicela ukucacisela njalo kuzingela ini bathandekayo usendleleni kweqa
yayithela phekwe inkazimulo kaNkulunkulu. Uyashawa inkazimulo yawa. Kwase kuvela iphi? Niyangihlupha ni. Saul. Yangithusa le. Ngizingelelani na? Ngiphuma ngiyozingela bani kanti mina? Iba manje nange phendula phela lo. Ngizingelelani na? Nami ngangizobuza kuSaul, ubani manje wena? Wathi lalela, mina nginguJesu omzingelayo. Shona thanda uKristu ukuphila kwami. Ngizoze ngishumayele kakhulu kanti bese ngithi sengihlala phansi manje. Uthi ubhala kwendawo uthi othinta nini ngithuleke yazi la. Alikho isonto likhona la ngishoma ngoshumayela. Uthi othinta nini othinta ini? Othinta nini uthinta ini? Hayi bangathinta yona inhlavu yakho mina ngithinta laba. Uthi hey uKristu ubani? Actually lesa statement kwakufanele kube sithi ube ngempela kube ningibani sibukela ukuthi statement bafanele sithi uthinta nini uyangisitha ngoba usho ukuthi kwafanele ukuthi uNkulunkulu nje makhonto uyangisitha uyangiphazamisa ngoba nginibhekile manje uyangisitha ngigcina ngingasaniboni manje le ideep ingaphezulu kokunibona uthi uthinta inhla. The devil's in trouble. Somebody say amen. Yazi kunejoke ngilizwa liphuka la. Yabo njengoba ngishumayela ngiyeza ukuthi ngikhulelwe something. And khona abantu abazothola ifreedom ngemessage. Yeah. Namhlanje ngiyeza khona kulayisa. Ngicela abantu bangilalele kahle bonke abantu attentive ngoba ngizwa le message iphuma nento eziningi. Abantu bazothola freedom abanye healing contents ngoNkulunkulu. Njengoba ngishumayela nje ngiyema ukuthi uNkulunkulu kunaminye iminyango ayivulayo. Ngizwa ngisholana phakathi kimi. Uyakwazi ukuzwa isigaxa, uthi kunesigaxa esila. Kunamakhala azobaleka. Because sithutha umuntu from the world. Sikususa ezweni la u-expose khona u-vulnerable khona. Sikubuyisela in the world of Christ. Somebody say amen. Somebody say amen. Colossians 2. Abantu bazalana njengoba ngiyaphinda statement. Mawufuna ukuthola imessage eningi ngoKristu udlalele kwaba seColossians. Mina ngakho ikhala mangifuna uKristu ngiyakhala. Ngivakashele nje abanye mbuye ngize khona. Colossians 10 manje. Oh, 2 verses number. Verse la. Verses number 2. Verse 2. Ukuze izinhliziyo zabo ziduduzwe. Behlanganiswe othandweni. Babe nengcebo yonke yokwazi okuphelele. Bazisise imfihlakalo kaNkulunkulu enguKristu.
Read it again. I hear the anointing of the word. Read, my daughter, read. Ukuze izinhliziyo zabo ziduduzwe behlanganiswe othandweni Knit together, yes. babe nengcebo yonke yokwazi Wow. okuphelele Babe nengcebo yonke yani sisi. yokwazi okuphelele Yokwazi bakhakinto ukamahasuna hashita. Babe nengcebo yonke yokwazi okuphelele. Kandende. Mana, this time kubizwa this kind of knowledge ngengcebo. Kubizwa lolu hlobo lolwazi lubizwa ngengcebo ephelele. Angifundele isingisi mfethu, ngifuna le part. Ngicela nibe alert bafuthe nifunde iBhayibheli. Don't want to be delayed. English. Okay. I want uthini asaqaleni? Yeah? Okay. Ngicela ungibuyele kuleli lesizulu. ukuze izinhliziyo zabo ziduduzwe Funda sisi. behlanganisiwe othandweni babe nengcebo yonke yokwazi okuphelele Babe nengcebo yonke yokwazi okunjani bazalwane? Khulumani phela babe nengcebo yonke yokwazi ukwazi okunjani bathandekayo? Yes. Ngicela i-concentration yeni ibe ngabalungisa nje sound. There's nothing much. Yes. Uvesi balo again. Verse 2, yes. bazisise imfihlakalo kaNkulunkulu Mana-ke lithi iBhayibheli bambe njani bathandekayo? Bazisise. Khulumani phela nami manje. Benze njani bathandekayo? Bazisise. Bazisise ini? Imfihlakalo kabani? And bazalwane, this time iBhayibheli likhuluma into ehlomuka bayazisise. Manje le ndaba yokwazisisa kufanele ukuthi kube khona abantu abayifundisisayo. Ngoba asibulawa usathane, sibulawa ukungayazisisi imfihlakalo kaNkulunkulu. Abantu bami bayabhutshwa, bayabhubha babhujiswa ukuswela ini? Yonke into yaziyo umaster wayo. And you have all authority phekwayo. Mawungazi isigqila. Salo waziyo. Ngicela ningalimali lokho kodwa kuyiplan kaNkulunkulu nje wenze ukuthi sidingane sonke emhlabeni. Uyabona mawu uyayivula ifoni. Uyayivula levela inqabu. Uzathi uyapressa uzokucindezela sodwa. Lapho kune information yakhe eningi usabathe. Do keep it back uyibuyisela lapho mama pet. Niyadela tateni. Loso nginikhuthuza amafoni lawo qatha ama battery manje. Khuthuza la phuma ama battery uyikhipha ibattery uyiphindisele uyifaka echarging ithi 0. Vele ngenze next. 7 ebusuku une important call, une important information. Unento ebalekile ofanele uyenze. Then awuna choice. Ukufa kwefoni akuyona icrisis. I-challenge ukungazi. Ulale nefoni ethule, uvuke ekseni. Uya kuwe shop le enza ama cellphone. Ufike kulomhlobo. Mfowethu indaba uthi na iphone yami kwenze njani? Uthi ayisa on at all. Ayibambe phambi kwakayithi, icishe, ayithi, icishe, ayifake echarging, ekuprove ukuthi ngempela should ayisebenza. Athi okay, ngicela wenze kanje, khonto ozoyenza la eThekwini. Hey, kodwa Nkosi yami. Kukhona into ozoyenza la eThekwini. Uthi ya bengisazongena lapha na mase ngiyadlula ngiyakwalokhozana. Uthi okay, asenze kanjena. Ngicela uvele uthi shwi uyihlanganisele izinto. Uma uyabuya uzongilandela yona. Uzongilandela yona.
Yeah, mana baba kodwa mana baba ucabanga ubusuku bonke I-off ucabanga ukuthi naye uzomthatha ubusuku bonke. Ngicabanga isikhathi esikangana I know it's up to you. After 30 minutes noma 1 hour ungabuya uzoyicorrect ifone yakho. Uye naye ekhaya. Izoba right kodwa hayi relax. Hamba nje ubuzo uqoqa ifone yakho la. Kuba imali into ungilungisele nje 250 uzobe siba right. Noma 800 rand uzoba right. Then uthi ujika ngale asithele nje kancane sehambile ayenza u1 no2 no3 apply into ayaziyo entweni yakho ngayaziyo. Uma uKristu bazalwane singamfundisile kahle nalengcebo ingambuliwe kahle singayazisisi sizoba isiqila sibe singabakhululekile singaqilazwa into eziningi siqilazwa ukuthi asazi ukuthi sinengcebo. Lithi iBhayibheli ukuthi bayasisise imfihlakalo kaNkulunkulu. NguKristu kusho ukuthi bathandekayo uma imessage ngoKristu uya ngokuyo ujula kuyo ukhula kuyo ubamba imfihlakalo kaNkulunkulu. There are 2-3 stages kubo kaJesu. Stage number 1, 11 number 1 engalesikhathi uintroducewa kuKristu. Leko kuthiwa ke usindiso. Uintroducewa kuKristu, ufika kuKristu. Awupheleli lapho. Fanele futhi ukulweleke manje uma usufikile kuKristu ukuthi ukhuleke manje kumazini umuntu ofike kuye. Hayi awuthi bafethu hayi kulungile. Ngizokuncenga khona la esontweni noma ngizovela ngitholo yedwa ngizoma phambi kwakhe ngishomayela. Listen to me. Uthi umoya ingcwele ngomphostoli Paul ukuze ngimazi niyahlupha nini. Uthi ukuze ngimazi yena. Ukuthi ukuze ngimazi yena mase namandla okuvuka kwakhe kwabafile. Uthi iyodwa ke into engiyilwe nayo ukube ngimazi kanjani ngoba ususindisiwe. Uthi ukusindiswa nje ngokugcini lapho kufanele ngisindiswe mase ngiyakhula kumazi. Ingakho iBhayibheli lithi khulana emseni nasekwenze njani nasekumazini uNkulunkulu. I'll start saying an example bathandeka then it's going to help you somewhere. Mangisuka eshowe la ngisuka khona ngiza la eThekwini. Fike itaxi ingidrophe emarket. Bese ngifike ngithatha isihlalo emarket. Ngihlale khona. Mangikhona ungifonelayo. Ukuphi useThekwini? Hawu useThekwini? Oh wonderful. Ungangithatha baba ungise ku Point Road. Point Road. Man useThekwini noma eJohannesburg usho ku Point Road ukuphi? Ukhona Point Road. Man awunche useThekwini kodwa. West Street. Hayi sengiyahlupheka manje. UseThekwini kodwa? Shonini indawo neThekwini kuphi futhi? Smith Street. Hawu lokho ngikhola ngemgwaqo kuphela nti nani ngathi sayifana. Umgwaqo kuphela into yazi la eThekwini. Street. Number 2 ku Smith. Aphinde futhi lo muntu useThekwini Smith. Shonini enye indawo. Gateway. Okay. Gateway. Kuze gcine kubuzakala manje. Mana ke bafu. Ukuphi kanti? NgiseThekwini unesikhathi esingakanani ulapha? eThekwini mhlambe sekuna 3, 4, 5 months ngela. Oh mana usemarket nje wena hayi ngisemarket la ngashiwa khona itekisi. Khona abantu abangakutshela
bakutshela nje indawo abafikela kuyo mhlaba esindiswa kuphela Kristu. Engikwazi nje wathethelela izono zami siyabonga. Yini enye nje ngoKristu ongasitshela yona? Wayithethelela izono siyabonga ngithi enye yini? Uyamazi kodwa yena uKristu. Ngoba fanele sikhule kumazini bazi. Uyabona mawazi uKristu njengomthetheleli wezono kuphela, ku right kakhulu lokho ngoba yona gate lokufika lelo kuye. Kodwa kukhona okungaphekwa lokho, uyimfihlo kaNkulunkulu. Bengenze isibonelo, ngizama ngizezweni leni angithi. Akukho enough ukuthi usendaweni ungazi ngayo. Umama mefika abantwana bakhe mabefika lapha ekulokuzana. Fika athi la ke ntombi bani la lekhabethe kunokuthi uma ufuna ukuthi kula awushukela bala ukuthi uma kufuna kula ukuthi uzokufuna la awufuna la day 1 day 2 ulokuthi kula day lokuza la kolunye kula day 3 uhleli ngale kusofa uyibukela iTV usekitchen wena usuyayiyela wena mangifuna ukuthi ngizokuthola la ngifuna ilento uKristu ayifunayo asibone si relaxed ukuthi siyamazi. Niyahlupha ke ngizoza ngishumayela nikhona nibathandeka. Isingazafika inhlupheko zambamba uJobe, zambamba zamqeda nya zambo kodwa nikhona nibathandeka. Zamnikiza zamqeda. Wathi unikeza imicrophone bambuza ukuthi uthini Jobe. Wathi manini ngisazokhuluma ngakho ngisazicela ukunitshelana. Wathi ngiyamazi umhlengi wami. Wathi I know my redeemer liveth. Ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyaphila. Esengivivinyile ngiyophuma ngifana negolide. Kulwele manje ukukhula ekumazini uKristu. Fanele sithandazeni manje kusele sokubona next week. Kulwele manje ukukhula kwin knowledge of Christ. Literally, the good Bible says Christ is the mystery of God. Kala hatama. uNkulunkulu siyazisise. Hayi siyazi nje, siyazisise. Imfihlakalo kaNkulunkulu ekuKristu. Hini mekhetha phashada. Kusho wonke umuntu uyalwa la endlini. Ulwela ukuyazisisa lemfihlakalo. Hini makhasha. Uma kuthiwa into imfihlakala kusho ukuthi ayikho, kusho ukuthi isithele kwabanye, imbulekile kwabanye. Yonke into ongenayo isambulo sayo angeke ayikusebenzeli. Sihola silawulwa into esimbulelwe yona. Angeke sikulungele izinto. Njengoba usukuthi uvela uhleke uzome. Abafana bangakithi ngapha emakhaya babe ne tendency embi yokuthi badlale ngabantu ababesuke bengazi endaweni. Kwakumkhubanyana nje wabo kuganga. Nothi babe ngakhuthuzi babe ganga nje. Makufika umuntu ebhaka ngemoto ngicela ukubuza isitolo sakho noyibona bani sikuphi. Bahlala nje endaweni lekho zathi bavele bayisho into abayithanda. But okay baba uzokwenza kanje la. Uzokwehla la straight a wrong direction. Uzokwehla la straight. Phum jiwe. Ayiqhomisa umuntu umuntu. Kanti kungala mfabasho ngakho. Anyamalala azahlangana nabanye. Athi manje bengibuza kubathe angehle ngiya ngabuya ngakuphi to. Bakhange ngawe la ubuyele emuva wena ushonele. Bajabulisa kumhleke esebuya. Kwa. Manje ke into echallenge-ayo angeke umenzele ukuthi umuntu owaziyo. Ngisho driver ehlele kulezi igangu zakomoya. Zikutshela ukuthi lalela le ndlela oyiyayo i-wrong lo ihambayo uvela kube uwe instead of kube yibona abahleka wena uwohleka bona. Ngoba umuntu one-knowledge une-authority. And akekho umuntu o-relaxed kuChrist njengowaziyo.
awuhambe ngenzonzo kanje uma umazi uKristu. Umazi uhamba kanje. Khona umuntu ofuna ngithandaze naye namhlanje. Nisekhona nonke bathandakayo. Ngicela ungiqedele iverse wami ngoba khona into engithi ngifuna siyibuke enye soyibona next week ngoba thu inkosi ayiqedwe. Bazisise imfihlakalo kaNkuluNkulu enguKristu. Okufihlwe kuye amagugu onke okuhlakanipha nokwazi. Somebody say amen. Ayaha. Okufihlwe kuye uKristu. Amagugu onke okuhlakanipha nolwazi. Kodwa mhlamvu ngazo olifunda nini iBhayibheli lesingisi? Osh. No, come with verse number. Lungile yaqhubeka, their hearts made encouraged. Yeah, continue. As they are knit together in love, so that they may have all riches that come from the full assurance of understanding and more intimate of the mystery of God. Amen. Yeah. Yes. That is Christ. Come on, say the next verse. Whoa! In whom are hidden all. All the treasures. Kusho ukuthi kuKristu nje asizili kuyosonta kuphela. Siyongena kuyo yonke ingcebo yokwazi nokuhlakanipha. That's why ngeke usenze lutho. Mase sifike kuKristu. Sifike kuyo yonke ingcebo yokwazi nokuhlakanipha. Bahlakaniphile abantu abakuKristu. Banolwazi abantu abakuKristu. Uma umuntu akuKristu. Leli gama ethi kufihlwe kuyo amagugu. Likhuluma ngetreasure. Lifihlwe kuyo amagugu. Kusho ukuthi umuntu uthiwe into igugu. Kusho ukuthi ibandla likaNkuluNkulu linjengomntwapo wolwazi. Siyilibrary yokuhlakanipha nolwazi. Uyazi ngizwa ngathi ziyaqhuma lezi zinto manje. Uyazi iqhunyiswa yini? Uyabona knowledge mayifika nje ayifikile uzogcwalisa indlebe zakho kuphela. Kodwa izo unlock impilo yakho. Wena uzophuma ufana noKristu. Uzophuma uphethe amagugu. Wena uzophuma uphethe ukuhlakanipha nolwazi. In whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Yazi content shumayizayo manje uma sefuna ukuthandaza nje. Ngeke ulenze lutho ibandla likaNkuluNkulu. Hayi ngeke ubenze lutho laba bantu. Next verse. Ngikusho lokhu ukuze kungabikho umuntu onikhohlisa ngamazwi okuyenga. Shuthi nje thina sina stress. Nazo zonke imfundiso iphuma ku social media. Ngisho ingaphambana nayo noKristu noma zingakhuluma ithina sina worry. Thina somtapo wolwazi. Ngoba kuKristu kufihlwe kuKristu. Konke ukuhlakanipha nolwazi. Amagugu okuhlakanipha nolwazi akuKristu. I want to bafethu, awuthi ngintshela understanding ne knowledge ngithi cishe ayifani ishadile. In understanding ifika inika information noma knowledge inika information, understanding inika ukuqonda lento oyaziyo. Uthi yazi lento engiyaziyo, leli gama lokuqonda lithi alifane ne-insight ne-revelation nokwambuleka. Uthi lento ngiyayiqonda. Mase i-wisdom ikunikeza i-art
yokudila nento oyaziyo. Understanding the knowledge, it this is. It's now. Wisdom is it. Iphethe the part ethi how to use what you know. Mungenakho ukuhlakanipha ngisho ngane noqondo ongakanani nolwazi ongakanani kodwa wisdom ungenayo awunayo indlela yokuapply into oyaziyo. Wisdom in no, wisdom art indlela yokuapply into oyaziyo. I think insist. First king in the Bible, igama lakhe uSolomon. Solomon kuvela osisi laba abawu2 niyabakhumbula abangabe abeziganganyana nje besebenza umsebenzi obheda. Bangazi kwenzeka kanjani, bavela bakhulela futhi bakhulela ngesikhathi esifanayo. Yabona? Yeah, bakhulela ngesikhathi esifanayo, 2 bahlala endlini eyodwa. Ngoba kuyenzeka nje nishare the same spirit. Uma ungathandazi ngempela, ningayithuka senishare into efanayo nje, into ehlela lo yehlele nalo. I'm not servicing you, I'm preaching. Into uyibona kanti sisode nakuyibona obisila kwamakhelwane but awusiyeza shothi misile. Hayi inkosi yasebenza. Ngikhuluma kuhle, indaba engicabanga wrong manje. Ngithe okwenzeka ngabe thotho kuyenzeka ngabe ngisho into right mos. Why you listen ngilalela ngendlebe negative. Manje labazana abona abazana. Lethule ivele ibe ne challenge. Bakhulele bo2 bavele bazala izingane ngesikhathi esifanayo. Athe za lot ngiyazana. Ngoba ngithemthandazweni nje ngibona ngisho manje. Ngithandazela ngathi ungaspend isikhathi nabantu abaright. Ngoba kuyenzeka uspend isikhathi, uspend isikhathi nabantu abarong uyithuka. Sanishare izinto ezingekho right nje na. Ubona nje lento siyehlela nami siyangehlela manje ubona senishada ngento erong. You have to choose the right people. I twasa abantu ngichoose. Bavele alibalale. Angazi wakwenza njani. Umuntu alala ngezange ulala lapha kwengane. Yabona alala lo munye avalala lapha kuza ukuthi khona nje nento esidakamezwana ayibuye ifakwe la. Alale lo azalala lapha kwengane ingane yakhe vele ife. Lo ngala balele futhi endaweni efanayo eseduze. Lo angalala ingafe. Methi yavuka lo garagajani avuke phakathi nobusuku athi methi ngiyasingana hasha ngane emsifile ash futhi babe treasurisha lento kuba nezingane. Okay cela ungayi lapha me vuka lo uvuka le umntwana wakho sefile lo ulele flat umntwana kodwa uyaphila. Avela avuke lona nithanda bazalwane ngakho ngithi choose nize short bangongesta benjalo ulele lo relaxile umntwana kusefile lo ayikho ebuhlungu njengokushare indawo yodwa spend isikhathi nomuntu osenomntwana osefile wenza ama exchange part nobusuku umgade kushone language yomuntu osefele ingane uyayizwa nje ingane kalonga athi ifile manje no kodwa ungakhulumi kanje umntwana wakhe saphila wena. Saphila nje into yakho manje. Ay mhlobami salunga nje. Mayivuka lo uthi anyonyoba abeke umntwana lo file mesethatha umntwana kalo ophilayo ambeke ngakuye mase alala. Lo aqhuba lithi iBhayibheli mabevuka ekseni uvuka lo uthi uyabheka ngala ingane yami ethi uyayivusa ifile ngane methu uyayibuka yakhe isingale kwamakhelwane lapho iyancela iphilile. What a challenge kumntwana yokuncela ubiso wrong. What a challenge. Ngathi ngizobuya ne-evangelism week la ngizwa ola my look hayi kwavuka kusuke argument phithi esikhulu ngazo sicabanga kuKristu khona amagugu olwazi nokuhlakanipha
Phithi ongazusicabanga in your life. Sokumsindo. Omunye uba into yodwa ekhulela endlini. Hayibo, umntwana wami wenzani kuwe wena manje? Wathi lo usho muphi? Wathi umntwana wami lo mphethe. Wathi lo hayi ngiyayiqala ke lonto. Lo mntwana ongimphetho wami. Wathi no Mosi, owami lo mntwana. Wathi na lo omunye wami. Listen to this. Akekho umuntu onobufakazi. Akekho umuntu ongakwazi ukusupport, akekho umuntu owawitness alaba. Bawu2. Iqiniso lilele phakathi kwabo bobabili. Wathi lo wami, nomunye wathi wami, nomunye wathi wami, nomunye wathi wami, omunye wathi wami. Kodwa ngiyambonga waqhamuka ne-idea. Yokuthi yabona lento sesidile naye kakhulu asambe siye enkosini. Ngiyambonga lo waqhamuka lo idea ngoba ngiyanicelani bantwana benkosi. Uyabona uma ufika crossroad la ama-answers ningawatholi khona. Please ungazuza ulimazane nabantu vela nihambe niye enkosini. Khipha isiluleko ukuthi hayi ngathi isixazululo salento sinayo. Ningaze nize nilimazane, ningaze nize nishayane. Asiyeke kanjena ke. Asambe nisiye enkosini. Ngaze phuma isidumbu endlini. Avele siye naye enkosini lento. Hey, na. Lithi iBhayibheli. Wathi lo sisi lo it's fine. Ngicela umphathe umntwana noma ngazi kahle ukuthi uphethe umntwana wami. It's fine. Nami ngizomphatha umntwana wakho noma ngazi kahle ukuthi akuyena owami. Kodwa yazi ngithembeni. Ngithembile yona leyo nto. Ukuthi masifika enkosini. Awukaza kushumayeleka. Nikhona nibathandekayo. Ngizomphatha noma exegisa intamo. Sengimbona ufile. Kodwa mengafika enkosini. Ngithembile yona leyo nto. Noma hamba nayo. Cholos. Umntwana wami usezandleni zomuntu wrong. Kube ne-exchange ebusuku. Umntwana wami uphethwe izandla ezirong. Manje ngiyazama, ngiyahluleka ngithi ngiyangenelela ngiyahluleka. Ayikho into engizoyenza manje. Sengikhulume kwanela. Ngiye enkosi. Asiphumeni oba singeniswa ile kufanele siphume la. Mabefika enkosini kwathiwa king. Kunabesifazana abawu2 balethe icase. Inkosi yahlala esihlalweni se judgment. Yasethi okay, come with your stories girls. Bathi besilele soba2 endlini. Lo walala phe komntwana wakhe. Then after umntwana wakhe wafa. Wayesayashintsha wathatha umntwana wakhe wamletha la. Wathatha wami. Phethwe abantwana bawo. Wathi umntwana lo philayo ngaba. Basho kanye kanti wami. That inkosi okay. That's how wisdom operates. 1, 2, 3 I say it again. Umntwana okwaba sosho uzothi owami. Athi inkosi hayi lo la lento. Lo la lento. Ngoba wonke umuntu one wisdom kaKristu everything is easy. Why set a case stinga manje inseka. Something abangayicabanganga. Wathi iyodwa indlela ngiyayazi umntwana la ahlale khona kune connection. Kuba ne connection nala ahlale khona. Ngoba ngiyakutshela mntanami noma isitha singamthatha umntwana wakho noma isitha singamtshontsha umntwana wakho simphathe ngesandla kodwa nawe ahlala khona kune connection noma mesika sashumayela kahle sathandaza kahle iyaphakama into. Anginandaba ukuthi usathana usebantshinge ephi ukuthi angiphume phandle manje ngeke open air. Anginandaba usathana noma sebafake kuma drugs wabafake emgwaqeni kodwa uma singasa baba uma shumayela as entertain sinyakazisa inseka suke sinyakazisa inseka. Ingakho abantwana bami ngithi buyani niphume phela niyoma emgwaqeni niyonyakazisa inseka.
Masinyakazisa inseka nje. Hayi baba uNondaba ngizwe into yasemgwaqeni indaba ngishumayele kanje. Kwasakathi kuzophunywa ngekho kudala nje. Kufanele ikanisa impika somandla. Kwasiyonyakazisa inseka. Funa ni sport se open air njalo msholo simangikhuluma kanje. Angifuni ukukhuluma kanje kuthuleke. Next week ngifuna ukumemeza ukuthi open A izobini. Sengiqedile njalo ukukhuluma ngithi next week ngizomemeza ukuthi open A nini. Futhi izobi kuphi sengiqedile ukukhuluma. Next week asiplan. Next week asihleli sihlela njengoba ngishumayela nje. Asiplan sesiplanile. Kwasiyomemezela nje. Kwasinyakazisa inseka. Kwesicheck ukuthi akekho nokwathola umntwana. Akekho yini okwathola umntwana. Akunandaba ukuthi usaphethe umuntu wrong. Kodwa bathi kuzoba khona ushintsho. Abantu bazobuyela emakhaya nabantwana babo. Standards. Giziphaka mesi zandla ngiwamkele tum tum tum. Ngiziphakamisa ngiziphakamisa isandla ayibonile njani yebo ngiwamukela kuwamandla Nkosi yami ngiwamukela ushada ngiziphakamisa isandla
Rakatapa. Iyelelele. Urakatebos. Itebosata. Wabazalwana ngiyazifaga. Isikhasimulo, isikhasimulo. Isikhasimulo. Amela Jesu. Hey! Oh my God. Ooh. Ooh. Usithanda semsholosi. Shema satakata. Khula sekapate satako. Sukapata.
phambi kwakho nkulunkulu phambi kwakho Nkosi kaphaya hamba Nkosi hamba Nkosi silakalele nkulunkulu silakalele Nkosi ukhashe help us Lord wow Bella uzwa kashota hamba Nkosi awu nkulunkulu awu sebenza ngithi Nkosi siyafuna Khula kephata Nkosi uduwele siyabonga nkulunkulu ushamayo siyabonga Nkosi siyabonga nkulunkulu siyabonga Nkosi sisebenze Nkosi sisebenze nkulunkulu sisebenze Nkosi silakalele sinolwazi noluphelele. Thank you so much. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Khona umuntu yazi engifuna ukuthandaza na umoya ngcwele. Emuzwa nje engithinta ngaye. Khona I almost give up. Khona umuntu wathi Lord ngiyeza ukuthi ngokuya ngiyayithola ukuthi who I am in Christ. Sithabe sengiqeda amandla singidonsela phandle. Now I find my being. Uthandaza nomuntu othi Lord restore my identity. Sathane ubefuna ukungidonsela phandle. Kodwa ngiyezwa namhlanje athi ngizobuyela ekhaya nomntwana ophilayo. Sathane the enemy was trying to exchange, senze exchange. Ayithiwa sengiphethe umntwana ofile. Kanti owami ngiyamazi uyaphila. Lord, restore my identity. Abanye bathi Nkosi sitha bese singiphathisa umntwana ofile. Ngikhonza naye ngeze ukuthi hayi kodwa hayi file mos manje. But today Christ is my life.
ngiphumele ekhaya ngenze ekhaya ngizwe ukuthi akuseyimini ophilayo anymore kodwa uKristu usephila kumina. Umuntu eKristu isidalwa esisha abantwana benkosi. Namhlanje ubuyele ekhaya ujabule ngoba ngibona ukuthi izulu likhipha ijudgment namhlanje. Izulu likhipha the final judgment. Uthi ophila umntwana ongowakho. Ngoba sicheckiwe inseka uthi awuyisephila unembeza usaphila. You'll go home with a living child. Phamsi izandla zenu nasithandaze. Ake Nkosi baba uNondaba ngicela uzothandaza baba. Ngizobeka izandla phekwa laba bazalwane nkathi usakhulela. Baba egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya ngcwele, siyabonga Kristu Jesu. Thank you for the resurrection power. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba. Uthe baba umindodana yomuntu isikhulula. Siyoba ngabakhulekile impela. Siyabonga uNkulunkulu baba ngabantwana abavuswayo namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya ngcwele, siyabonga Kristu Jesu. Akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. uNkulunkulu ophilayo impela uyasithanda uNkulunkulu baba, impela uyasinakekela, impela uhamba nathi, impela Nkosi ungakithi umi ngakithi. Siyabonga ngale mphefumulo, siyabonga Kristu nezwi lakho elingamandla elikuphila. Siyabonga Jesu, sikunikeza udumo, sikunikeza isibongo sonke. Sithi akekho njengawe, sithi akekho ongafaniswa nawe. Ungu-Alpha, ungu-Omega, uyisiqalo, uyisiphelo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord. Siyabonga moya ngcwele, siyabonga okuhle okwenzayo kule ndawo. Siyabonga egameni likaJesu unqala izinto ezintsha, okusha kuyavela, okusha kuyaqala. Thank you Lord, thank you Spirit of God. We give you all the